asibuyeni sonke. Okay. Igazi ke basona bami. Igazi ngenzela ukuthi nibe refresh, ne? So igazi ke bazwana bami, igazi lenza umsebenzi wesivumelwano. Amen. And lesivumelwano senzeka singabe sisaphela ngoba isivumelwano masenziwe ngegazi umnqamla juqu kusuke kuyisivumelwano esingasoze saphela. Asinendaba nokuhamba kweminyaka, asinendaba nesizukulwane. Amen. Ngoba kukhona abantu namhlanje abasaphila ngaphansi kweyivumelwano zakudala before they were born esenziwa okhokho babo. Amen. Ngizela ngifuna ukuthi ke igazi lisebenza umsebenzi wesivumelwano. Isivumelwano hayi samanje. Isivumelwano ngisho esidala, the old covenant. Amen. And isivumelwano segazi into engapheli. Isivumelwano segazi esenziwe size sisulwe esinye isivumelwano segazi futhi. Ngamanye amazwi isivumelwano segazi asisulwa ngenye indlela, sisulwa ngesinye isivumelwano segazi. So ukuze ucime isivumelwano senze ngegazi, usicima ngelinye igazi. Ingakho labantu abathwele bahlala kuthiwa qala ngoma wakho. Uqeda uma kuthiwa wosa ngonkosikazi. Uqeda unkosikazi kuthiwa wosa ngeingane. Uma kuphela ingane njalo uma kuphela abantu abasegazini lakho, hayi kuyashuba. Ngoba akasekho umuntu osegazini lakho. Amen. And isewuzohlupheka. Okay. So ke isivumelwano segazi siyinto eminguna phakade. Kunabanye bethu la babanjwa sivumelwano zemsamo yasemakhaya kwahlatshwa imbuzi ndachelwa ngegazi nagezwa ngegazi. Mhlawumbe abanye bene baze baliphuza igazi. Ukhona umuntu oseke waya enyangeni, waya ephehlweni. Uke waya ephehlweni ma? Ukhona umunye? Akekho. Okay. Angithi lapha ephehlweni kunesikhathi isigaba lakho na niphuza igazi. Kunjalo. Okay, kusuka ngale mbuzi noma kusuka ngale nkomo? Sengele mbuzi. Okay. Yabona ke uma usuku uphuziswa igazi usuke ufakwa uinitiator. Kuthiwa wena usubelonga kwi kingdom yezangoma. Yabangasekho. Noma usufuna ukuphuma usakwazi ukuphuma ngoba igazi liumbhalo wabaphilayo liphinde libe umbhalo wabangasekho futhi. So ngamanye amazwi mangabe isivumelwano ngegazi, isivumelwano seyimpilo ezimbili. Isivumelwano senza ufika uvumelana enyameni. Uphinde futhi uyovumelana nakumoya ngoba into ayivuma enyameni ngegazi iphinde ikubambe noma usufile usuku usaphila ngaphansi kwesiqomo sesivumelwano. That is why umuntu okwaphuza igazi wangasindiswa. Ingakho mawake waphuza igazi noma wageza ngegazi lembuzi lilodwa igazi osuke usulidinga manje ukuthi leli igazi lifike kuwena lizokhuculula likhiphe isivumelwano ngoba isivumelwano segazi sisulwa ngesivumelwano selinye igazi. So okusho ukuthi mawenza isivumelwano ngegazi kuyoze kufike elinye igazi elinesivumelwano noma lesivumelwano ukuze ukwazi ukusula lesi esidala. Yingakho uma kwavumelana ngegazi lembuzi usuke usudinga igazi lika Kristu ukuthi lizosula isivumelwano owasenza ngegazi lembuzi. So isivumelwano segazi ke sisuka sithi between life or death you belong to this kingdom. Between life and you belong to? Yeah. That is why eBhayibhelini zintathu igaba zegazi. Igazi lokuqala yesilibona kuExodus. Uma abantwana bakwaIsrael bezophuma kuphi? eGibhithe. Bese kuthi elesibili igazi liphakathi nendawo kwiMiddle of the Bible. La kubethela khona uJesu kuphi? Esiphambanweni. Bese kuthi igazi lokugcina
livela kwincwadi ye-Revelation kwisambulo chapter 5. La uJesu ehlezi khona esihlalweni kwathiwa ngabona esihlalweni kuhleli iwundlu kwakungathi linqunyiwe lophi igazi. So igazi ke uJesu ufike waveza okay. Kunegazi lokuqala kwi-Old Testament encwadini ka-Exodus mabephuma eGibhithe beya kuphi eKhenani. Bese kuba negazi lesibili la uJesu ebethelwa kuphi esiphambanweni. Bese kuba negazi lokugcina uJesu esehleze ezulwini esihlalweni. Ngoba ngenkathi uJesu esehlezi esihlalweni vala nje vala ngenkathi uJesu esehleze ezulwini esihlalweni igazi lakho lelo lokugcina lalithi bonke abafayo bonke abafe emhlabeni bese ezulwini bazoqala behlanjululwe yileli igazi before bangena edaladini zegolide ngoba kubengeke kwazi ukungena ezulwini lingekho igazi ezofaka thina ezulwini ngoba umhlaba usingcolisile. Nikhona bazalwane? Umhlaba ungcolisi ngoba nakhona wenza izinto ezirong. Umhlaba ungcolisi ngoba nakhona uphinga. Umhlaba ungcolisi ngoba nakhona unezindaba. Umhlaba ungcolisi ngoba nakhona untshontsha. But umhlaba ungcolisa ngoba uhlala kuwo nje uwodwa. Nikhona bazalwane? So that is why ngabophoqa ukuthi igazi kaJesu livele eindaweni embili. Bomele lifika livele igazi kaJesu emhlabeni ebulawa liphinde livele ezulwini esehlala sobukhosi esikhulu esimhlophe. Okay. Exodus chapter 12. Can somebody read? Verse number 13. Exodus chapter 12. Yes. Verse 13. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Ningehlelwa yisifo sokunibhubhisa. Lapho ngibulala izwe labaseGibhithe. Okay, last funda khona iBhayibheli lithi abantwana bakwaIsrael babethunjwe ezindlu laseGibhithe, right? Nikhona bazalwane, say amen mawukhona. Kuthiwa ngenkathi bethunjiwe endaweni laseGibhithe enqobile, kuthiwa lapha yana kuba sebefuna ukuhamba ngoba babehlukunyezwa. But the only way yokuthi bazophuma eGibhithe kwakungeke babengeke bayiphumela ngoba amasosha nearmy yaseGibhithe engeke bavumele. Nenkosi uFaro engeke ibavumele but kwaphoqa ukuthi akwehle uNkulunkulu ayokwenza icovenant nabo ukuthi kusukela namhlanje ngegazi enizolibheqa eminyango wenu makufika ingelosi lelo gazi lizobe selinikeza ipassport ngoba mina ngiyofika eminyango uma ngibuka nomnyango ngibona kunekubheqa igazi eminyango ngiyadlula kodwa umnyango ongenagazi ngiyangena ngiyabulala. Kwakwenzakalani ke eGibhithe uthi uma semangabe fika watshela uFaro ukuthi lala Faro uNkulunkulu uyabafuna abantwana bakhe uFaro wagoroza inkani wathi noma ukhohlwa ngeke uzubathola. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wasethi Israel madodonke eminyango yezindlu zenu nonke anobheqa igazi lani lewundlu. Kuthiwa ke lapha noma ufunda le ndaba nizoyifundela nodwa sentemakhaya. Kuthiwa ke kwathi bayeleza ukuthi nithole iwundlu elingena blemish. Uma kuthiwa iwundla elingena blemish kuthiwa iwundla elingena sici elingena nto yokuncola. Amen. Ebese niyalibulala umuntu abulalela lakhe iwundla ebese thatha igazi lewundla libheqe eminyango lelo gazi kuzobe sokuyipassport yakho yokuphuma nabantwana bakho bephe ngoba kuthiwa kuzofika ingelosi ebusuku eyothi mayifika izobe ihamba ibulala ama firstborn. Kusho ukuthi indlu nendlu uma kune firstborn mayingena ifika iqhofoza ifirstborn kodwa mayifika endlini ifica endlini kunegazi eminyango lelo gazi lizobe selitshela lengelosi ukuthi you may pass over. Amen. So leli gama lithi pass over lavela ngalokho ke ukuthi la ngelosi kwakumele izobulala kodwa ngenxa ukuthi yabona igazi lewundlu yabe si pass over yadlulela kwezinye izindlu yocheck. So yonke indlu yayithi ngelosi mayifika kuyona ifica igazi yayingabulala kodwa yayidlula ngenxa ukuthi ifica ini igazi. So umsebenzi wegazi kokuqala ukuthi ukufa kungangeni kwakho ngoba makunegazi ukufa kungeni ngoba igazi li pass over. So kodwa ni worried ngomuntu ophila impilo engenalo igazi eminyango ngoba mawuphila impilo ungenalo igazi eminyango uma fika uJehova ezobulala emabhuyeni. Jesus, hallelujah. Mayifika ezobulala emabhuyeni uJehova uzohamba echeck iqapha ukuthi isicapha sinaso yini sinalo yini igazi manje ngeke igazi uyangena uyabulala. Oh Jesus.
Hallelujah. iBhayibheli ke lithi ke ingelosi yafika ke sipha ebusuku yabulala eGibhithe yaqeda yayithi kodwa mayithi yafika kwaIsrayeli ifice kwaIsrayeli kunamagazi emnyango lesiphambano idlule ngoba seGibhithe lalingekho igazi yabulala yaqeda kwaFaro kuthiwa kwaba nesililo eGosheni kwaba nesililo kwaFaro kwaba nesililo eGibhithe bakhala abantu kwasethiwa kwafika umyalezo ekseni kwathiwa phumani nihambe Oh Jesus. phuma nihambe kuthiwa waphuma uIsrayeli waphuma wahamba ubheke ezweni lesethembiso Hallelujah. kwakuqala ke lento kuthiwa yini ipass over nikhona basakani okay lento ke yokuthi sihlukanisa iBhayibheli sithi kune Old Testament kune New Testament lento ekuthiwa iTestament isho ukuthi sivumelwano leli gama leTestament